Hello, ingabe ngikhuluma no Miss Ndlovu? Yes, ukhuluma no babwa Sibanesezwe Dladla. Yes. Yes, lo mfundo grade 10. Ga C, grade 10C. Yes. Lo mfana wami ungitshela ukuthi sekufuneka enye imali esikolweni. Manje sekumele kuyiwe ePretoria ukele iplay estate theater kill the mockingbird, something like that. No, ngine problem ngala ma trip angapheli. Look, kule nyanga ephelile sibhadalele ukuthi bantwana bayobona ama omnivore nama herbivores. Beyibhalwe njalo incwadi ezekithi bazali ukuthi bantwana kumele baye Kruger National Park bazo identify ama herbivores nama omnivores. Manje bantwana sekuthiwa abaye ePretoria State Theatre bayobukela iplay abafunda ngayo To Kill Mockingbird yona leyo. Ene bazosale sebaya nase Apartheid Museum khona bazofaka history into practical or see it in reality, something like that. Lalela. No, listen to me. Anginankinga mina namatrip abantwana. Ayabavula ingqondo and all that. Mara nina ngathi sebavilapha lokuchaza. Yinje into ehluleka ukuthi ku textbook identify i-herbivore ne omnivore uyichaze. What's difficult? Mina ake ngitshele Miss Ndlovu lalela. Mina ngifunde Bible studies. Marakase sanikwa incwadi ukuthi sonika abazali ngeenkathi zethu ukuthi hayi sekiwe Golgotha sizokhona ukubona iGolgotha practically and put things that are in textbook into reality. No, even iCalvary safunda say understand just from the Bible, but nina kancane they need to identify herbivores and omnivores at Kruger National Park. Seskip ama 500. They need to see Killing the Mockingbird on stage. Seskisho ma 500 futhi kiwa ePretoria State Theatre. Hayi kahleni. Yini into ezayo sesawukhipha imali yegeography makuphela unyaka ukuthi bantwana bayobona ama types of clouds in reality and into practical. No, phela lapho lento ukuthi abantwana nizawugcina nithi bathenga amathikiti okwesibhakabhakeni ngoba niyahluleka ukuchaza ma types of clouds now. Or you can, because I don't know what to expect. Kancane trip for kids to understand and put things into reality and practical. Angilu nethi ngishayekile anginamali ene nina ngathi anisicabangeli. Okay. Yeah, ngiyathemba nani kula matripeni lawa niyabhadala hayi ukuthi nani nizawuhamba indawo benihlale enakhula nifisa kuyivakashela egameni labantwana. Ngabe nifuna ke ePretoria State Theatre or nifuna kwi-Apartheid Museum, ziyele nina bothishela nikhipha itrip ningathi bantwana need to put things into practical and reality man. Nangakwati. Angikho snacks, angikho bed. Okay. Yeah, ngaba kuhle ungisendele inamba za principal ngoba angilwi nawe. Ngilwa nalo ukuthi kancane geography yiloku agriculture yilo ake ngene explain into ku textbook iphelele lapho. Yeah, ngizawulinda le number za principal ngengilunge. Bye bye. Avunezwe lemnandi. Ushadile. Hayi suka man, all right.